Uculazi Mniki isosha lakwaMtshali lapha ngamaJozi Msinga lokhu updateile nge-album yakhe ezophuma kule nyanga u-August. 2 days ago ubhale ukuthi kunjalo babhemi liyaqala isaloda iyinhlamvu isosha belizodubula uhamba nayiphi kulezi eziwu-11 seyiphelele. Waphinde wabuye wathi i-promo video iyeza upha nje ngedatha shuthi siyalunga-ke i-album kabani acela zimnike iy'ngoma ey'khona laphana ezinye uma sithi siyabheka enye ithi ihlala ukhala njalo featuring Masinga, number 2 Zamile, 3 Uyinja, 4 Basakazi Bami, 5 udlalisa ingane, 6 Ngizohamba Naye featuring Celiwe Nene, 7 Amaxoki, 8 Nompumelelo, 9 Inxeba Lendoda featuring Londeka Mtshali, 10 Ibhinca, 11 Zamile remix. Ume kanjalo-ke umsebenzi kacela-ke nulindele uzophuma kuyo le nyanga le esikhathini esingengakanani. Ebese siyadlula lapha kuMroza Fakude uthi ngicela ukudlulisa okukhulu ukubonga abaphathi bendawo ekuyeza kanye nabasebenzi bakhona konke kuze kuyofika kwi-VIP protection. Bekushubile kakhulu, bekumanzi phansi kuze kufike kumphakathi wonke nje abantu basiphathe kahle, konke kwahamba kahle. Siyabonga kakhulu kubo bonke abantu abakwazile ukufinyelela emcimbini kanye namaciko akithi wonkana, wonke umuntu nje obekhona ngeyibhola likazwelonke. Ngiyabonga kakhulu kusho uMroza Fakude obeyo-celebrate ini i-album yakhe okuyi-CD launch ethi Ayaphi Amaphoyisa. Njengoba sazi kakhulu i-album yakhe enye yengoma ehamba phambili ethi Ayaphi Amaphoyisa esishaye imiliyoni. uMroza Fakude abanye kwabantu-ke bafowethu-ke enaziwe ukuthi usebenze kanzima ukuze abe lapho ekhona, uyadinga inakho isikhathi sokuthi angene emcimbini ethize, kade agcina ukuhambela imicimbi eminingi. Maybe lo nyaka lo esikuwona ongokuqala ukuthi uMroza athi ukuvuleleka nakwi-trend athi ukutholakala. Kunomcimbi laphana okwaKhuzani, noma ngeke ngisasho ukuthi okwaKhuzani, kunomcimbi laphana ohamba phambili kuwo oseqhulwini ukubani, okuwuKhuzani, cause umcimbi wabantu, abantu abathenga amathikithi nani nani okuthiwa yini, igcwalisa spring picnic. Kunendlela yokuvota laphana, kunohlelo lokuvota, uvotela umculi ofisa ube khona. I-criteria ibithi yena uvotela umuntu onemiliyoni, whether ku-Spotify or ku-YouTube. uMroza omunye-ke wabantu-ke abanemiliyoni-ke bafowethu, naye-ke enimaziyo ukuthi kade wabakhona, kade eyibambile. Nabanye bayayidinga phela-ke imali ukuthi beqashwe laphana, kodwa oMroza Fakude nje bese kukuveza ukuthi abanye babaculi abakhwalifayayo ukuthi beqasheke kuleya event lena. Ningamshiyi ngoba nithi anazi, cha, indaba-ke zime kanjalo nje kuwukuthi yena abantu kumele bazi ukuthi oMroza Fakude nabo bayadinga ukuthi benikezwe i-chance njengabanye abaculi abaningi abakade bengatholi ithuba. Kuyisikhona ukuthi uyamakethela, kodwa le ndoda-ke le iseshizilile bafethu, isihambile isikhathi eside izama ehla yenyuka. Kulo nyaka kubuka ngathi-ke umsebenzi wakhe is much more improved than kwesinye isikhathi. The way abantu abastrima ngakhona kuyakhombisa ukuthi bayawuthokozela kakhulu. So bekuyilokho nje beyimuhle kakhulu umcimbi wayo, njengoba isho nala kuyi-post bebekhona abaculi baphefoma kade bebaningi bayakhona, oMayogat, oZanefa Ngidi, abaculi abaningi kade bekhona laphana, kuhambe kahle, including naye uMroza oyivalile lapha sekugcineni, noMageza bebekhona, yonke inyakanyaka beyikhona laphana. So nokucela-ke zimnike iyaphuma-ke i-album yakhe kungekudala, abafethu beyilindele nje. Bekuyilokho-ke ngane zakwethu, isiyodibana ngokuzayo sesizokhuluma ngolunye udaba, asazi ukuthi iyiphi indaba ezolandela, kodwa-ke sizobuya khona la kule channel Indofire Soweto TV sizonibikela. Ngibonge ithuba, nisale kahle.